Ngane zakwethu, ngicela ke ukukhalisa kakhulu umndeni wakhuzwayo, ngigane kwakhuzwayo. Nodadewethu ugane kwakhuzwayo. Kanti nobaba naye uyagana kwakhuzwayo uma mncane ke, hayi ukuthi kuyaxova xova. Hayi, axova, awulutho, axova. Sona isitambu ngoba ngicupha ukukhuluma lapha, ngithanda ukukhuluma. La kunalomfana lona usikhotheni, lomsuno njalo no owadi uyilokhujana, oyilokhujana lapha eThekwini, kuthiwa u-metro office, okwazi ingane kabuhlungu ngendlela esimanga. Loya muntu, loya muntu, loya muntu azi ngibona njena mina, futhi ngiqiniseka ukuthi loya muntu akubona utshwala kuphela, nama drugs akhona lapha. Akekho umuntu ongenza into ebuhlungu kanje yana, noma kuthiwa sekwenze njani. Bakwethu, ngihlala ngisho ngithi njengoba siganwe isithembu, siphila ngokwehla. Njengoba nginezigcawu ezine, umuntu mayeqonga wesifazane uyehla, noma nongonana ngayiphi indlela, kodwa ngoba navumelana ekuqaleni ukuthi nakho umuzi, kuyobaluleka ukuthi kuhloniphe lokho. Kuyichile elikhulu kakhulu lokhu engikubonile, umfana edla idakamizwa, ezophoxa umasipala weTheku, umetro ayiqashiwe kukuhle ngesihle, yena azokwenza lamanyala awenzile. Ngithi ke, ndaba ezitha amacingwane, njengomphathi wamaphoyisa ngithi phephisa, ngoba isimo lesi siqondene nawe. Ngithi phephisa emndenini wakwakhuzwayo, la kuzalwa khona leya ntombi enhle kangaka eyadlala inja, yayiqomisa ngothando, kanti yazi zofeza inhloso zayo. Ngithi kulungile mfana wami, kulungile uphile lapha ejele, kodwa uNkulunkulu nezidalwa zawo mnguni oye eye ziyokwenza isiqiniseko sokuthi wena uthola isijezi singaphezulu kwale ntombazane oyihlukumezile, ohlukumeza umndeni wayo. Ufa imfakabili njengomkhovu. You don't deserve to live, you don't deserve to survive, but you must live alive but die emotionally, and all at all cost, because leya video leyana, ngangiqala mina ngiqhaqhazela ngibona ivideo, ngilahla ifoni phansi. Mina ngumuntu onesibindi ngokuzalwa, ngikwazi ukubhekana nezimo enzima, kodwa lesiyana ngahluleka ukubhekana naso. Igaba ziyashiyana, uyaxoxela nje umuntu kuthiwa wenza, kodwa lokho okwenzeka kuyichilo kakhulu. Ngithi ke dude emndenini, sengathi mase befihla bangafihla kahle, uma sebefihlile into kazi ihambe kahle, uNkulunkulu ayamukele. Ngiyabonga kakhulu, ngane zakwethu.